Hayi imbali uyaqoma. Uyaqoma. Mfundisi wonke ahlala endaweni enjena. Yu. Ngeke ubuyena. Hayibo. Kwenzeka njena lana. Usuthina nomfundisi. Yo, ngaze ngaliwa ngimncane, ngaze ngaliwa. Hayibo. Uzomthola kahle umfundisi. Ungena la voicemail futhi le nami. Hayibo, kwenzakaleni lana? Ubani ngamfonela, come on, think, Bali. Ubani ngamfonela? Oh, untuthuko. Okay. Hello Ntuthuko. Unjani? Ngiyaphila, cabanga ngilana endlini kamfundisi angimtholi nasendlini akukho lutho. Ngisacela uphuthume la bandle khona into ngifuna sikhulume mina nawe. Okay, ngiyabonga. Ngizokuyini? Okay. Sengathi usubuhiwe nje ukuthi sithe sidinga umhlatshelo. Ngizongizwa kusangana ukuthi Sifuna umhlatshelo. wani ubani wena? Sidinga igazi. Igazi labani manje? Sakuchaza sifuna igazi lengane zalowena. Akho gazi ngisazolithola. Akho gazi asavumelana kanjalo ekuqaleni. Awuzafuni ukwenza lokho. Kukhulu kusazokwenzela kuwena. Kuzokwenzekani? Kukhulu kusazokwenzela kuwena. Ngingakuthatha ukucaba kwami. Ngingathatha ukucaba kwami. Ngithafuni lutho. Anginalo igazi engizolikhipha. Eyamso. Kwanele ngobani? Sizodwa yini? Kwanele ngobani? Bengikhuluma mina ngithi konenele. Uthi angazi kwanele ngengane yakho uthathani umcebo. Ukhuluma ngani kwenzakalani sizodwa? Kodwa sisayikho into enongayenza ngempela. Hayi ukuthi ayikho into engayenza. Uyabona sizodwa. Uma ukhuluma wedwa endlini yakho usedala ingumo ukhuluma wedwa. Uma kungekho edala ingumo uhamba ulele. Kanti kwenzakalani? Ngicela ungichazele ngakusiza. Yini into zami engicabangayo nami kwesinye isikhathi. Wena thola impilo nje uhlukane nami. Ngeke phela uyangithusa nami manje angazi ukuthi kwenzakalani. Akukho lutho. Mhlawumbe ufike ngicabanga nami ngenze ngicabange. Kodwa ucabanga ukuthi ukhiphe izwi. Angizange ngizizwe ukuthi ngikhiphe izwi. Kuba nenhliziyo ungilandela vese. Cha ngikulandele sizodwa. Hayi awunginikeze nje impilo, Hey, Azo-ke, mina ngabe ngisho hayi mfethu musukusho njalo mina ngabe ngisho njalo kuwena yabona yazi ngethu ukuthi ayibohuwe lo yabo ngihamba kahle kodwa mfethu ukuthi nje into engibakayo phansi ingakho nami ngicawuwena la yabona ngithini ngale mfundisi wakho lapho amele indawo zakho wakushiya kanjani awukwazi ukuthi usadala nalapho ukushiye kanjani ngaweloko kuyanhlukane nopasi uyasangeni manje manje lokho yabona kuyangidisa kodwa ngiyakutshena ngabe wapastor wakho ulapasa lwana uyovuka ejele uyovuka ejele ngabe wapasa lwana yabo hayi umfundisi nje awulababa lwana mangimbuka hayi lo mfundisi hayi khona umoya wamakhulu phumula angitholi phumula futhi amuntu amama ngiyakubona nje manje uhamba naye kanje ngeyibuza awufundise mfethu indaba yakho uzumelela ngibona ujumbile mfethu inkinga mfethu lenkinga yami ukuthi angixoxela indaba yomsebenzi yabo ngitho lomsebenzi khona engutholile mfethu nakhona isijobhanyana ngisebenzele engadini mfethu kuyaphusha kancane ngibona phela nawe uyazi-ke mfethu la ekhaya mfethu lokhu i-oledi beliphusha yonke into mfethu hlanganisa yezwa lokho bangihambile ngawuthola umsebenzi le bangifika komunye umuzi mfethu ngayishayeleza umsebenzi ngawuthola wasekungixaka manje ukula mfethu ulalela bona sokungixaka nje ngamanje ngithi ngiyasebenza mfethu wamile uma bezofika ngaphakathi endlini uma ngihlala endlini mfethu ngivele ngibona ifoni lapha ngezwa uma ngibona le foni le kodwa ngiyitshontshe le foni yabo ngicabanga ukuthi sizami mfethu
ngizwele izolo. Hayi vele ngithathe ngiyibone. Angithi uvula i-phone screen hayibo. Uvela umama eyothile izolo nto leyo. Ngiyole ngisho le dambe lesanda kungcwaba. Kanjani? Angazi mfethu yabo. Umuntu ojule ngiyacabanga ukuthi kwenzakalani. Kunyake. Kuyenzeka mfethu kushona kwe-olage namanje sadideka kwenzakala kanjani. Angisamthola lafanelele phansi ezinye izinto zakhe sasijipha isikhwama uwallethe omfundeni. Okunye kwakho kungekho kwifoni yakhe le. Phatha manje ifuna kusengifuthi wesibhedlela lokho. Uthanda ukuthini mfethu lokho yebo. Sithi abantu abangazi phela Ukwazi kanjani mfethu ngoba nalo bamvula laba sothathini. Kodwa manje futhi ababukeki njengabantu ongabacabanga benze lokho nabantu bangekhozi. Yabo kula musi kukhona yonke into futhi asathi beyiphila abayiphila ukuthi umuntu omnyama yakwazi ukuphila impilo ezile izolo nto leyo. Ngixakekile mfethu ngixakekile. Abangazi Yo waze wangigila umfundisi. Hayibo kwenzakalani kanti? Umfundisi hayibo avela ahambe nje kanjalo. Nontuthuko akasafiki kanti kwenzakalani? Uphi? Kwakhuluma wedwa njani? Usathi Nceku uhamba wedwa uphi umfundisi? Umfundisi angisamazi kulezi nsuku nami. Manje uhlazumlandela. Nina sefonini yabo. Yabo ngoba ngikufonela ngicabanga ukuthi uhamba naye uphi umfundisi ngidinga umfundisi. Ngeke umphethe umfundisi atholakali sekunensuku ngasamboni. Lalela ke mina ngisakwazi ukulala abantu bayangiwathapha abantu bayangifonela phela kunenkonzo bekumele ngiyenze nomfundisi usashone phi umfundisi? Umfundisi mhlawumbe khona le ndawo asihambele kuyona. Ngiqale ngamcinga indawo yonke uma ngithi ngiyafika la kuthiwa yindlu yakhe lo mfundisi. Uma ngithi ngiyafika ngifica umfundisi ku-MC la akekho angimazi mina umfundisi ukuthi ukuphi. Kumele sekuna 5 years ngifika la ngifika kuyo. Yo hayi umuntu uyaqonga. Yazi umfundisi kanti akathembekile umfundisi kahle kahle. Umfundisi hayi ungasakalethemba manje yazi nami ngiyafa indlala manje. Lalela ngicela ungenzele ifavor. Ngicela uzame ungitholele umfundisi. Singakapheli nje isikhathi because abantu bayakhuluma bayangiWhatsApp abangibuza yonke ama details bayafuna mina ayikho into engiyaziyo. Hayi mfundisi ngizokuzamela mfethu ngizomzama. Ngiyacela please ungene zonke ingotsha angifuni uzongiphoqa ngizothini kubantu mina ngizothini. Hayi ngiyakuthembisa nami ngizozama ukuthi nenamba yakhe ningimfonela ingene. Yo angizange ngazi ukuthi ngiqoma isigebengu. WhatsApp ayingeni namba. Manje angazi ngizomthola kanjani nami ngifana nawe. Yabo siyafana sobabili ukuthi wena kuphela siyaqala ukubona njalo mina kathi ngabona ukuthi umfundisi ngisazi nje ngimfunayo. Uzokwenza njani ke pho mina? Hayi Nkosi yami ngiyakubonela yini uthanda izinto konke lokho ngakhethi impilo awuke Nkosi yami nazo ukuthi ngiyakwazi ukunikela ingane yodwa ngathi nje umthamo wena khona ngamanje awuNkulunkulu ngizokwenza Hey. David, kama kanjani? Hamba kanjani bafo. Hey, ngiyancengeka mfowethu kama kanjani? Nazo-ke Ngada ngantoni mfundisi. Futhi asigeleza nawe mfethu umuntu meseza kuwena manje uthi ungamsiza ngantoni? Mfethu inkinga yami mfethu ukuthi manje mfethu eyangisafundile la nomphakathi kakhulu ngoba manje nami sengaziphilela enye impilo nje mfethu yabo. David mfowethu. Mfethu yazi unenkinga mfethu la ngithangiza kuwena ngiyazi nasesikoleni mfethu wakuwena wenza into zenzeke mfethu yabo. Uyalazi mfethu usizilamba mfethu ngashona la oledi lapha ngiyizwa lonto le. Bengijenti izinto zomhlaba nizenzeka yabo. Phatha sengiyathola ukuthi kunabantu abathi banesandla lapho ngoba manje sekhona izinto ze-oledi ezalahlekayo engatholakalanga ngathi lishona yizwa lonto le. Lezi zinto manje seyitholala kuphi? Sitholala kulomuzi lo mfethu bengisebenza kuwona yabo. Manje kahle ngokubuka kwami mfethu David lento le banolwazi labantu laba bayazi kwenzakalani kwe-oledi ngoba manje angazi into zami ze-oledi ifuna
Okay, ntwana yami hayi manje ngiyakuzwa mfethu ukuthi mina mfethu ukuthi yabona kahle isipana ngishaya mfethu mina ngishaya isipana esiphezulu phela mfethu hayi isipananyana mfethu wena mawukuthi wena ushowcase ngokuthi mfethu uyabazi nabantu laba mfethu sure wena singaphela phezulu kodwa ntwana yami yabona ungibeke nje ukuthi okay simisa kanjani mfethu wenzela ukuthi sokwazi ukuthi sibone ukuthi sibafollowa kanjani abantu abasinayo ya uthi akwe ngithi mina mfethu ngizofika kuwena ntambama sihlangisa iplan kahle sizokwenza kanjani ibolo lelo sashalama wangilahli David sifunda sonke hayi ngeke sashalama khuleka yabona naye mfethu hayi musukuyikhipha le David themba lamathemba lo mina mdavu kayiwona lana yonke le ndawo engiphethe mfethu hawo right ngeke omunye sashalama la izobonana mfethu ngibongile khuleka sure that's all. Think. Voicemail. Nkosi yami. Ntuthuko, ukuphi ke? Ntuthuko kuphi? Hayibo nginte ngizoyithini mina lena? Hayibo ngizokwenza njani? Upastor ungenzani? Engawuphaxa ngesikhathi sokugcina. Hayibo bafethu. Oh my God. Hayi uyaqoma Mbali, uyaqoma. Yo. Bo. Oh, Ntuthuko. Ncebo. Ngithe ungalokho uthi nceke, ungalokho uthi nceke. Manje. Uyamthola umfundisi? Umfundisi ngimtshoni mfethu. Kanti kwenzakalani? Yazama nami umfundisi bangamfonela still. Lalela kusela 3 days ukuthi sihostel enkonzo bekumele sihostel ngizokuthini mina kubantu. Uzomessage plan phela. Okay, fine. Lalela Ntuthuko. Uhlezi uhamba nomfundisi yonke indawo le. Abantu bahlezi bekubona wena kahle uyi-frontman kamfundisi. Lalela ke njengamanje ngicabanga ukuthi wena uthathe induku kube ezakho. Kube uzophatha lento le nkonzo. Awu kanjani? Asikwazi phela ukulahlekelwa ile nkonzo. Umfundisi ngamtshela ngathi mina ngcono ukuthi mina ngiphathe izikhwama. Lokunye ukuba umfundisi mina angikwazi. Lalela uyasho ukuthi umfundisi wamtshela njengamanje uyambona umfundisi akekho umfundisi. We need to come up with a solution right now. Isikhathi asenaso. Kona akekho kona. Lalela. Wena mina ngizoyihostel le service. Angikwazi ukuthi ngingakhansela manje sekulate already sekulate. Sesitele no 3 days. Wena uzoqhaqiswa kwamfundisi, uzoba muhle nje ube umfundisi, uzofika laphana uyiphathe inkonzo. Ngizobe ngikhona nje nameceleni kwakho. Uyakhumbula ngalesi sikhathi ngihlangana nawe ngiqala ukunibona angithi wena uboy uphethe inkonzo uzophinda wenze njalo uzobe ngikhona ngizokweseka nje na lalela ngiyakubona uyacabanga kakhulu ngicela ukuthi uhambe uyogeza ucabange kahle ngizobe sengikubuya nawo wonke ama details ntambama sengihlanganisile ukuthi okay kahle sizoyenza kanjani lento because angikwazi ukuyiluza le mali angikwazi wona imali iyadingeka njengoba engakumfundisi nje siyafa njalo. Okay ngiyacela kwenze njalo uzofika kule ntambama sengiphethe konke. Senze plan okay nami ngizofika ngicabangisise kahle lento le. Alright. Phela ngazi ngibe umfundisi. Uzuzama kubiza ukuzama njena. Ngaso zama okay ngizophinda ngibuye kuwena. Okay uhambe kahle. Yeah. Wow. Umuzi muhle kanjena. Yaza ngikhola nje ukuthi sekhaya lana. Oh my God, ngeke beze bengikhole esikoleni. Angeke nje beze bengikholwe. Usasho lokho yaloko ungcono kwazami wami ngikhuluma nodadewethu wavedane nje wathi nje asami ngiyakhipha sakukhola ngifukhombisa siya wathi ayisiyobona phambili ngathi mangifika nami ngangisho nabo Ayeke khishwa unyawo lana angazi ngempela la ukuthi kwenzakalani hayibo umamkhulu bethu hayi imisebenzi yakhe yonke lefanele sibonge ngempela ngithombe ngizoyishalana Funa ukwenza nama-video call. Hayi ungabisawenza-ke kakhulu hawu yazi usalapho ko-video call kwagcina kwenzakaleni ngalesi simo lesongixoxela ngasikwaphinde kwenzeka emva kokuthi ungixoxele noma kwathuleka Yabo nje ngenkathi ngiqeda ukukutshela ngalolo suku lolo akaze kuze kuphinde kwenzeke lutho kwakungathi nje mhlawumbe wawuyicontrola mhlawumbe uyayazi ukuthi yayisuka ngoba ngeke ngatshela akaze kuze kuphinde kwenzeke lutho ngathi nje ngiyaphokiseni amandla angibuyele kahle ngiyakwazi ukwenza izinto ngamangala nami ukuthi kanjani hayi kodwa shuthi yabonayo manje sengiyabona ukuthi ngempela usisi yazi wayiqinisile yabo nje uzodwa phela wayengitshela ukuthi
njengoba sahlala lapha mhlawumbe ngoba sasithakathiwe kuzoba ngcono ngoba sesimuve la hayi shuthi ngempela wayiqinisela ngempela ngoba suthi ukuzenza kancane ngakho izinto sengasafani nasekuqaleni. Hayi mhlambe kodwa nje sisazobona kodwa ngicabanga ukuthi sazoqhubeka kwenzekelana endaweni nje khona. Ayaqhubeka kusenze uvaliwe la nothi akekho ngala uthamelelanga la ngalawo akekho lo muntu mfethu ngimtshene kahle ukuthi ngizofika mfethu la ngizomcheck izolo lonto le ngizama umthinta la efonini ngimuzi ukuba umthindi mfethu umthindi kakhulu indodana kaDavid awu David mfethu ngila kwakho kuphi na mfethu ya sengifikile mfethu la ngizokubheka mayelana leyana ngihamba nobani hayi ka David uhlangana nabo ukuthi ngihamba nobani manje khona ishene ngihamba nalo la khuleka khuleka kuyena umuntu unelokhuzana umngane wami sengiphushile naye sure David phuthuma mfethu ziningi izinto lashoni la alright sure uthini ubuze ngihamba nobani yayizwa lonto le uthi ngihamba nobani uDavid mfethu lokhu David yazi lo waye esikoleni wayelungile right waqala la ko10 umbona lo usephila impilo yakhe yibona lonto le manje usefuna yonke into uhlezi nemibuzo eminingi yabo nomngcabelo umbona ngiyamfethu ngathi uyezwa nguye lo uyena lo Fistos. David hayi David fihla lonto David Likhala ngani nje David hayi madoda fana ngideze ngezikhathile mfethu mina ngisebenza ngayo lento mfethu yabo khona unye umthaka bengisamahubha manje la ezansi mfethu ngifuna nginikeze imali yami mfethu yabo thatha imali yakho kanjalo khona labantu vele uthatha imali yakho kasafuni khona sinawana Fistos mfethu ukhala ngani ke namhlanje mfethu ngakusiza ngani social mfethu bengifikile la kuwena izolo lonto le so into engikhuluma ngayo la i1 bo ukuthi mina sengutholile ulayini ngacabanga kahle mfethu ukuthi mina ngibona uvela uyongena lapha ngizokuyalela umuzi mfethu uthi ukuphi yabo uvela ungene khona yabo kahle lo muzi mfethu uthi uma wehle stopini izolo lonto le useduze nesonto umuzi sibili usuke esontweni izolo upage yes exe ya ngiyaqonda mfethu ngiyayibona mfethu lo line ngiyabona mfethu hayi mfethu esipano kumina leso mfethu manje yonke into yami wazi ukuthi okay ezongisota out mfethu emva kwesibuleka mfethu kuleka uma usuphushile umsebenzi nahlala ngifuna ukuthi kwenze ubulungiswa izolo lonto le kahle mfethu okay ungibekele la mfethu kahle lapha kulo muzi kuhlala bani khona obani mfethu obani abakhona lapha umuzi bangaka abantu bakhona bafuna sazi ukuthi okay basendlini ethile ngoba singafiki phakathi sixakana nento mfethu siyangena ngala kanti khona abafuna ngala yayibona David khona lapha social David kuleka abantu besifazane labana bangaki labantu bawu3 ngathi ngicina khona bawu3 osisi la bawu2 bese izoba ingane yakho ibona abantu abakhona abona abantu abayinkinga ngakho bengithi mina ngifuna singene sasekuseni sibabambe imini ngizolo lonto le okay uyizwa kanjani le sivele sibangenele imini David bangibone nami ngoba kahle nje ngisilima njengoba ngisebenza khona izolo lonto yabona social lami ngiyakuzwa Fistos entandana mfethu futhi yabonga ngizoshala esibane kodwa mfethu ngizocela ukuthi senze kanje mfethu lena mfethu yabo sengayidala emini mfethu mfethu ngoba yini mfethu ngempela mfethu uqinisile uzalo mfethu inombolo le izojump emini mfethu lenze nomphakathi yabona kusibuke ngamanye amehlo mfethu mina mfethu ngizaba ezibhana zikanje mfethu ngiyazazi wena yabo yekela mina esikhathi mfethu mina yabo lento masiyenze lapha ezintatha mfethu la ngabo 2 ngabo 3 mfethu yabo hayi ngiyakuzwa umibeka yabona lapho mfethu kuzobe ku-quiet mfethu wonke umuntu ulele lapho mfethu nomakhelwane bazova ngomuntu ozofika kuqala mfethu bazothi mayifika okay so kukhona isikade kulo muzi lo mfethu abangazi ukuthi kwenzeka kanjani mfethu yabo manje mina wonke umphakathi uzokubukela bese siyalandeleka mfethu nento engayifuna mfethu yabo awukho ngasiyeka isigela mfethu ngiyakuzwa uyabona mfethu ukuthi nje angazi kuthiwe nangikhotha ngamaboys mfethu kodwa umphakathi nje osangizama nje mfethu kodwa ngifuna ukuphazamiseka yabona umuntu ongimela mfethu ngiyamsusa endleleni ngathi nalo ithemba lami mfethu ngiyakuzwa nanhliziyo kunandaba namuntu kunandaba nangithandwa sure hayi cacile bekuyilokho nje mfethu lokho bengidinga ukudlusa kuwena shuthi angizozwa ngaweke mina uzoshayela isibhamu sasha lami okay manje mfethu ucabanga ukuthi into esingayishaya nini wena lena mfethu ufuna ngiyenzeke nini mfethu ngifuna lokusuku ba namhlanje mfethu shuthi mfethu akubo ukugcina bebebuka ilanga namhlanje kusasa kusina abangaliboni ilanga izolo hayi ushondodeni ngena la
Wacha mfethu okay mfethu ngoba ngiyambona umjida lona wena ngizokukhumbula first year kambe wabethe ngubani Ntukuzini mfethu lo Ntukuzini usamkhumbula Ntukuzini mfethu uyangicava mina so ngikhumbula nje kudala yabo manje ngisabona isikhathi hayi izinto seziningi manje mfethu nomuntu ezowakhula mfethu sawamngeline mfethu yabo hayi mfethu ugrand hayi kamnandi asengithembe nina ama-details yabo hayi izobonana mfethu shosho ngizokuchecka-ke futhi kuseni shosho correct ama-details correct. Tuthuko usufikile. Asifikile mbona. Uthwale la mfethu. Ungathethuka. Haya ngiyathoka ukuthi bengingazi ukuthi uzofika usoredi kanjena. Akuyona into engiyifunile le. Phela bekuyiyo nje le ngiyifunayo. Lalela-ke ke. Njengamanje sekuwusuku selifikile selibhekile. Elifikile manje. Okwethu ekumele sikwenze ukuthi nje sibambe ngezandla zombili sizokwazi ukuthi siyenze libe impumelelo usuku namhlanje. Yabona noma kunzima nje Uthukile yini pho? Ngithukile kunzima phela mina ngitshelile kwasekuqaleni ukuthi le nto le kapasite khona. Hayi uzokwazi ukuyenza lalela uzohamba nje straight enyathelweni zakhe wenze lama-miracles abewenza uzobona uzoba right. Uma ngabe ukuthi uthukile-ke ngizodlula ngibambele kusa Steve futhi ngiyazi segazi uzobona sizokwazi sizoyenza le nto le. Steve ngizokubambela nje Steve esinye esibili laphaya inyakazisa igazi mase siyayenza. Banga ukuthi hayi sawenza lo msebenzi. Okay sakhuluma ngeTifu awasho iwasho ilungisile zonke konke kuhamba kahle. Iwasho noma ngingaphelele zona kodwa sikhona akusikho phela ukuthi kuzokube iwasho njengeza mfundisi ukufaka nje amanzi ukuhlanganisa bakholwe nje ubabhale kahle kahle. Hayi akunankinga ke asizameni ukuthi siyolungisa lapho isiyenzela khona inkonzo so that sizokwazi ukuyibamba nje mase siyayivala ama-social. Hayi singayo. Okay sambeni. Wavele sesirindi. Kodwa mhlakama hayi usiyalile sizodwa angisophinde kodwa nomusa ukuzwelana nami noma ngisenkingeni omncane akuphi ukuthulana nawe kodwa ngingenahlala kona leyo masonto amabili amathathu ya yini kwenza lento Pastor Khondolo mama. Umfundisi wethu. Yebo leyo nkonzo. Usuthi umfundisi wethu ubusongani khona. Ake usuyamkhumbula manje ngoba sisezikushayile kanje izinto. Onesifo esingalapheki uzobuya elaphekile. Wonke umuntu wamukelekile nathi ngabadlula imizi usazi. Wonke umuntu wamukelekile, wonke umuntu onenkinga uyangena. Lo sazi lo akhuluma ngayo dad. Ngiyasola ukuthi mina bekuyindoda yakho uyalile ingakho sisenkingeni sidinga nangu pastor. Mina ngiyalungisa ngo9 ngiyenza ngizesontweni ngicela ukuthi nje mhlawumbe solungisa sicela usihole sizolungisela kephi sizohlala phi abathakathini amasambe kephi sibona abantu abaningi wayiwisa indlu ngoba sebona ukuthi impilo yethu siyashintsha wayiwisa indlu ungikhiphe manje wayiwisa sizohamba sicosha okuncane kuzidedwana zikasayini sibeke sihlanganise ngale singahlanganisanga yazi angiqondile ukuhlenga sizoqosha wena hayi bakuthi wena sibone isimo masingasivumeli isimo asivume isimo hayi bo kahleni bo mina ngijabule futhi lezo insuku lawo amasonto amasezweni nahlala kuma-suburbs naphuma-ke manje uyakhumbula kodwa leli pharela lisho ukuthi la mjondo la singawisi ucela ukuhlala kona wathini wena buka manje ngabe siyahlala lapha ngabe sibhekene nento hayi mina ngijwayela kabi usazi mina kongathi indoda yakho lusaya yabonga ukuthi ujwayele kabi nje uwena omshini abakhulu abangaphezulu abaphethwe imalini ngizwa le ndaba awusho kuyazo kuhle isho kwesihlanganisa ngisembenzi nikhona ihlathi ngalela oseni baba kudanswa lapha sohlanganisa ngiphelelwa amandla masambe namhlanje mfethu ngiyibhilive mfethu angikaze ngayithola izinja madoda ngena la baba sidini manje mfethu sinayo la mfethu yazi mfethu lapho ngithumele khona wena mfethu
ngiyafika lapha ngifice umuntu mfethu mozobhande ukuthi uyadayisa mfethu sithini mfethu wangithumela emezweni David abantu bakhona David ngazongenza sinaye mfethu David wangiphoxa manje David baba ubani ophoqa omunye la yimina nobaba David ulalile wangabafica labo bantu lapha ya mfethu ngifike ngikho umuntu mina lapha mfethu David ulalile uhambe ngasikasini ke lapha David tell me uzohamba ekuseni ngithi baba ngina past 3 plus nefoni yami bese ngicishele ke lapha bese ngiya mina ngicabanga ukuthi bungo past 3 angikosho ngesikhathi mfethu kodwa ngifice ngamuntu lapha uzocanga umuntu ngeplan mfethu eshesha mfethu ngoba manje angifuni ukuthi ngixabane nawe first uyazi mfethu sisuka kude kabe mina sure David mfethu ngiyaphoxeka kuzwe into engizwayo kusho manje uhambela mali akho umuntu lapha mfethu akho umuntu lapha kanjani ukuthi uhambela abantu nawe mfethu ungahamba uzibonela nawe social media masikhale umuntu lapha khale umuntu hambela mahala manje nje bahlala khona laba bantu enengixakayo ke manje ngaze ngafika noma David angidlali ngawe mfethu ngaya lapha ngafika ngasebenza ezwe lonto leyo bathi umuzi abawuthengile manje kwenzakaleni ngiyibona lonto leyo mfethu abantu banenkinga mfethu mhlawumbe khona isimo esibaficile sabaphuthumisa mfethu yabo ngoba nama ngaza kubonakala lutho nje kubhaliwe usangena ukuthi hey uyadayisa sengamala sikhanda enye plan mfethu wena senze nje research ukuthi mhlambe ngabashonile ukuthi yabo mina ndingaveli ke mfethu abantu abangixoxele inkinga yami mfethu ukuthi yabona ngena lo muntu anokudlulana nomphakathi hayi ngakuzwa hayi David hayi Bongile David hayi kabi David somthola lo muntu uthi ungabukuphi la ngizoka ngempela mfethu kuba uwena mfethu yabona kodwa ngoyebo kodwa yena ngomunye umthaka mfethu abangisakaza ekhaya hayi David yazi David mina sami lezi mfethu ngishaya lesibana ngiyazaza mfethu mina mfethu sezingena liphezulu bayangisaba bonke abantu yakwazi David kodwa manje yabona lento lena David ngathi insimbi yakuhlanyiswa David isikhathi esiningi wona ufuna ukushaya ikhanda sengibabulela abantu abaningi baba bonile abangananga ngisena sikhathi baba ngisena sikhathi abuyele emuva mfethu mina nawe futhi ngeke sakujika mina hayi ngiyakuzwa David hayi kamnandi David ngiyaphinda ngisho ngizonga phela ngizobe ngize ngawe ke nakho konye into ethuba ngicela ungakhohlwa ukwenza imangaliso uzenze ulizwa pastor konje ngiyacela ya ngizokwenza njalo ngikuthembisa ngiyacela sikwazi phela ukuyiluza le mali sikwazi ukuthi imali engaka nopastor mina ngididekile kodwa siyenza uma kumele uthole umuntu ozomthenga ubathenge anginankinga nalutho okwenza kodwa konke kube impumelelo ngiyakucela akuzophumelela ngiyethembisa okay asambeni thembisa Nkosi yami intuthu yilenze phambi kwabantu Afethu lento iyangidlula lena ngicela into encane kanje ukuthi ungenzeleni ungilidele inkonzo uphathele izwi awukwazi ukushumayela awukwazi ukufake ushumayela ngikwazi ushumayela manje sizoyithini lento lena silo kwasekuqaleni kodwa mbali lalela ngicela uphefumule upastor Kondo phefumula ntuthu ngithi ngicela uphefumule ebese uphindela ngaphakathi uyakhuluma nabantu ngizowenza njani mina afethu ukuthi khona yazi khona umthetho engamfonela ongafika yenze yena le asizange sivumelane ngamajita lo mjita okanjani hayi right abantu abamazi nje kakhulu la endaweni ungahambi phela ungendele umuntu ozongiphatha nabantu abamazi abasezibona uyazazi izinto yena lezi manje mina upastor phela wangithathela ukuthi mina ngophatha isikhwama kuphela lapha uvumelene ngoba mina ngikhuluma nabo ngabe kade ngiarrange omunye umuntu ngabe kade ungitshela ukuba ungitshele ngesikhathi kade ngicela ngithwana waze wangiphoqa intuthu wangiphoqa yahamba imali mana phela ngizofonela lo nje lizofika manje yazi ukuthini ngicela uhlanganise noma yini noma imali izoba impumelelo nje banikele abantu mina into engiyidingayo egcineni imali intuthu ngiyacela yeza manje mina naye ngihluleka mfethu ngiyacela hlanganisa noma konzakalani hlanganisa Haleluya bazalwane Amen. Haleluya bazalwane Amen. Sacela nje nimpheni iculo libe linye samukele umfundisi sezongena Dumisani Haleluya. Hallelujah.
abangcwele. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Njengoba sesimbonile umfundisi usengenile. Umfundisi cela simamukele ke uPastor George ovethu umfundisi. Awu bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Khona ngingakabezwa la. Amen bazalwane. Amen. Nazoke. Igama uPastor George lo. uPastor George lona bazalwane ningathuki ukuthi manje nibona kuma poster yonke indawo lebesiwafakile efaka uPastor Khondolo. Uza kwethu lesiphusha nayo lomsebenzi lo wenkonzo kaNkuluNkulu akaphumelelanga ukuthi abe khona. Amen. Yikho ke njalo uthe kusenjalo bavele bamfonela leli suthi kwathiwa kunabantu abadinga ukuthi balashwe yena. Abengeke belashwe omunye umuntu. Amen. Wabe sathi ke ngoba ngikhona angivele ke ngithathe over. Amen. Njengoba ngikhona nami la ngizonyakazisa. Ngizonyakazisa la. Ngithi ngizonyakazisa la. Azoke bazalwane sizoqala nje ngizovuka. Amen. Amen bazalwane. Amen. Njengoba ngisho ukuthi ngizonyakaza izinto la njengoba ngithunywe uPastor Khondolo ngifikile la ngizonyakaza izinto. Amen. Ngithelana izwi leNkulunkulu mangabe ngivula iBhayibheli la ngiholela kumahubo isehluko 23 verse 1. Amen. Lithi ihubo lika David uJehova ungumalusi wami angiyakuswela. Amen bazalwane. Amen. Lithi uJehova ungumalusi wami angiyakuswela. Amen. Uchaza ukuthini lokho bazalwane kusho ukuthi uma ngabe unoJehova esayidini lakho awukho ukuswela bazalwane. Amen. Ngisafunda lapho bese ethi uverse 2 uyangilusa emadlelweni alihlaza. Okusho ukuthi noma ngihamba esigodini sethu zilokufa akukho engekwesaba mangihamba naye. Amen. Noma zifika bazalwane izinto ezime ezinginyazisayo empilweni ungakuvumeli lokho ngoba uhamba nawe uJehova. Amen. Liyakhuluma izilithi noma bekuxakazisa bekhuluma bethatha into zakho uphuca izinto onazo kodwa uthi uJehova ukhona ngihamba naye. Amen. Noma bekhuluma kabi omakhelwane besho lokhu nalokhu wazi ukuthi ukhona uJehova esedina lakho. Amen bazalwane. Amen. Usakhuluma ngithi verse 3 uthi ubuyisa umphefumulo wami uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Bazalwane ngiyalithanda leli verse 3 uthi ubuyisa umphefumulo wami uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Amen bazalwane. Amen. Lokho kusho ukuthini bazalwane? Kusho ukuthi uma ngabe usunoJehova esayidini lakho akukho ngeke kulunge noma kukhona indlela ezwrong abazamayo ukuthi nako bethi sibanibana senze ukuthi kodwa uma uhamba noJehova uyolokhu uhamba ngendlela eright. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lokho kusho ukuthini njengoba siphila nje bazalwane kunabantu esizwana nabo noma kunabantu abaseduze kwethu. Amen bazalwane. Amen. Labantu abaseduze kwethu noma kukhona okwenzakalayo ngeke bakuthanda konke. Amen bazalwane. Amen. Njengoba bengakuthandi konke bazofuna ukuthi bakholele endleleni ezirong. Amen bazalwane. Amen. Kodwa emehlweni akho bazokhuluma sengathi bafuna ukwenza into eright. Amen bazalwane. Amen. Kodwa ke mangabe uhamba noJehova bazalwane uzohlala endleleni kaJehova. Amen. Amen bazalwane. Amen. Hey kuziningi izinto engizizwayo lana umoya wami ngabe ungihola abantu lana endaweni yala eNandi ningi wakwaphatha lokhu uPastor Khondolo engitshena ukuthi ethi indodana yami njengoba nje ungaphansi kwami ngifuna ukuthi ube laphana kuleli khuzane esondweni lami laphana eNandi kuphi seNandi ngithi labazalwane. Amen. Nami ngikhulele khona la endaweni yaseNandi abanye bangazi ngibeke sengidlulelwa uma wami einyangeni ezedlule. Amen. Okungasiyona into enhle kodwa ke ngathi ngisadukile nginjalo sengicabanga nezinye indlela bazalwane ezibhedayo. Amen bazalwane. Amen. Uthe kusanjalo ngisacabana ukuthatha indlela zokuthi ngenze ugebengu ngoba ngizama impilo. Amen bazalwane. Amen. Kodwa kwafika uJehova efika ngobani efika ngoPastor Khondolo wathi hayi nansi impilo la ikhona. Amen. Engufundile ukuthi mangabe ungifundisa kumele lento lokuhlela ezwini kakhulu uzubhora abantu angifuni lonto leyo. Bambala ncipho. Into azokwenzeka njengamanje ngizofuna ukuthi
sihlabelele ngizohamba ngithinta umuntu ngomuntu uNkulunkulu uzobe senginikeza inkinga nazo bese ngilungisa lo muntu oyedwa nje sinikezwe namhlanje ngoba phela uNkulunkulu njengoba sibaninga ngeke size songosuku lo amen bazalwane Amen ngicela oyedwa ngiqalela iculo lapho amahlathi aphelile akusekho lokucwasha mama elele mama elele mama elele mama Jesu simba manda okunqoba usathane mama elele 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 mama Kosu Jesu zingamanda okunqoba usathane Amen bazalwane Amen bazalwane ngithe ngizahamba iholo Jehova ngimthinta nonke ninenkinga la bazalwane kodwa ke inkinga zena silinganiswa nayibona mina njengoba nje nabazalwane mina ilingani bazalwane nayibona ngithi okusho ukuthi omunye nomunye inkinga zakhe ngeke zafana nezomunye amen bazalwane ngizocela nje ukunenzela lokho abathini uma ihlokoza ngegama laNkulunkulu lesisiwasho uGreen Solution lo lona uGreen Solution bazalwane ngizwa amen lona uGreen Solution bazalwane alo Green Solution inkinga zakho ziyaphela uma ngabe unenkinga siyaphela inkinga uGreen Solution mama mina bangifunda ngicela ukubuza umthetho lomuzi yabo umuzi wakho uGreen Solution mama akukho kungenzeka uGreen Solution uGreen Solution umuzi wakho uyabuya ngithemba ngikuthinta ngathola ukuthi unezinto ezikulahlekele ngiyabonga ukuthi uyakhuluma ukuthi yena uthi umuzi wakho ulahlekile kuzobuya uGreen Solution ngifuna ukuthi mayiphele inkonzo uthindane nathi inceke ngapha ukuze sokuthola uGreen Solution sobuya zonke into zakho usazi uzomenza njani mama inkinga zakho ziningi njengamanje sacela ukuthi ngimdile nanami ngizobuyela kwena mama kuzolonga uGreen Solution kuzolunga mama ngicela ushuku umuzi ngapha amen mama ngiphatha kabi indaba yakho mama wasetshenzwa mama wathi uyibuyela nje emsebenzini wafika kanti endlini yakho sekufaka into la eminyango wathi uma uyeqa lento lena vele inkingi amen kodwa ngoGreen Solution ngamandla uNkulunkulu onginikeze wona wathatha uPastor Khondolo wangithandazela wangibeka wathi ngibe inceku sengikhona njengamanje ngalamandla kaGreen Solution ngoGreen Solution okungenzeki kuyenzeka ngoGreen Solution sengithi amen bazalwane amen bazalwane amen Baba ngegama laNkulunkulu ngegama laNkulunkulu ngiza kuwena njengoba ngithi manje amanzi onginikeze wona amandla onginikeze wona wathi angisiza abantu bakho khona njengamanje siwasho uGreen Solution ngiza kuwe uNkulunkulu njengamanje ngithi siza nangu kumama abambekela bamthakatha abantu omunye umuntu thakatha omunye umuntu abanakhe nomona kodwa ngegama laNkulunkulu ngithi ke manje akwenzeke ke baba uGreen Solution ngithi le mizandla siyaqaqeka ngithi uzokhuluma kahle ngithi uzohamba kahle uGreen Solution iyenzeka lokho ufuna uNkulunkulu ungenzela umahlokoza njengamanje mina uPastor osebenza ngomahlokoza ngithi njengamanje uzovele kuqaqeke yonke lento Tishile mama tishile amen amen hallelujah Leme baba. Amen. Hallelujah. Asalole ngithenga lapha kunjalo kwakushayayo bazalwane. Ithi kwathi ngishaya bazalwane. Unjani mama lapha? Hey baba. Phela konke ubuhlungu benginako. Uyabona hayi mina ngithi futhi izinto wena ngibatholile laba bantu la enkonzweni phezulu.
Hayi shiya phandle abazama ukuthi nje ngifunana esontweni ngithi phuthuma ngibatholele abantu bengithume kubona futhi ngabathola bala enkonzweni. Hayi bona kungivelelwa. Ngithi ngibona kahle. Ngizokusakaza wena mfana ufuna. Hayibo. David. Yamusha goloza. Ngiyangikhumbula ngife emzini wakho. Ngiyangikhumbula ngife emzini wakho. Amaqhanyoko. Ngiyangikhumbula ngife emzini wakho. Ufika emzini wami ufuna ngicela emzini wami. Ngithi wazini ngokushona kwama. Unyoko bani unyoko? Ngithi wazini ngokushona kwama. Ngihlangana nebunezangeza la ethe Ngicela iqiniso lo uyalazi uneqiniso. Wenzani? Ngizokuma njani wena? Ngithi wazini. Ngithi wazini ngokushona kwama. Ubani unyoko? Ngithola lapha emzini wakho ifoni kama ifunani emzini wakho. Abafana afana. Ngaze ngayivuna ngaso somza ifunani ifoni kama lapha emzini wakho. Angazi lutho ngefoni. Uzokuthi ifuna. Ikhombe phela njengoba nje abantu. Wemama ungaconsha. Ungayithatha ngani ukuyifoni kanyoko? Ukuyifoni kanyoko ungayithatha ngani? Hey wemama. Yini uzongihlukumeza wena? Ngiyakubopha ngiyafuna izindeni. Leliqola leli. Hayi kumfundisa isikotsheni weqola. Hayi shut up wena. Sinabazali nje